Sinibingeleleke babukeli be-MNTV obingelelayo ke uNduduzo Mfowethu phansi kwanongoma ngihamba ngiyade kodwa ngihamba neqhawe. Ngilibingelele kuphina kuphi la kufinyelela khona MNTV channel kubingelelayo ngumsizi mina ngifana kanjangase ngiphuma phansi le kwanongoma esigodini sasematheni kuse ngiyakhela sematheni mina lapha phezulu kwanqobuzitha. Hayi njengoba seyichazeleke insizwa inkosi ayiqedwa ke njengoba seshiloko. Ayisazani bafowethu. Hayi ayisazani ngempela bafowethu. Ayisimide neminyaka futhi kade siyagcina sithanda ukubonga kakhulu kubantu abahlalela lapha ku-MNTV channel baqhubeka abasubscriber. Namhlanje ke sesizogcizela ukuthi sibuyile impela futhi sibuye ngekhala. Akubuyiwe bafowethu nanibuyani ngomningi benu zikhale mayikhala bafowethu. MNTV yohlezi khona amaqhawe odwa ziyakhala. Nanso indaba futhi nge-29 April. 29 April ke ziyakhala ngempela ke futhi ke uyibizile ke ungelo V uthi khuphuka nezakho sibone inkunzi lapha eThekwini zobe ikhala ngempela bafowethu sibonile impela neline up yaphuma abantu banganeliseke. Ngeke mfethu abantu banelise bonke kodwa ke ngingakusho ukuthi zikhona zona izikhalo futhi ke ziphumile abantu baningi ngathi baphuma umkankaso babeka lokhuyana nalokhuyana. Uma ubheka nje kune top 6 ehlala ekhishwa eyokuthi ubani osevotele kakhulu so far okwamanje ubani osenabalandeli abaningi so far njengoba wazi ke nje kuzoba kunemncintiswane ke wabalandeli ukuthi ke ubani ke onabalandeli abaningi njengoba lisho negama lithi khuphuka nezakho sibona inkunzi ilokhu ihambe phambili njalo yasemdletsheni bayakhala abanye bayajabula abanye ngeke benele bonke ngeke bekuthande bonke ngeyona imali wemfo kavilana ayizakhala nomkhawi ikhipha impela ke lapha nabayibeka wathi ke sokwesibona inkunzi ke wayikhipha neline up waphindwa akabonakala futhi uhlubheka. Abantu abaningi bazokhumbula ukuthi khona ibeef yake yaba khona phakathi kwabo engomeni yakhe isho uDlubheke angazi wambiza ngamapha amagama mhlawumbe kodwa uzokhumbula mfowethu. Ngabona ipost engathiwa imbiza ngabantu bangaphandle emngcofa lapho mhlawumbe usho ukuthi ibeef isuka lapho ngoba nakhe ngekho. Obvious kakhulu nje ngoba sizoyikhumbula nepost yadedelo uDlubheke ebalisa nje ngokuthi abantu bengabe besambiza emcimbini yakhe ngoba ngazi ukuthi khona ugcopha abanawo. Kodwa ngomunye kwabantu uDlubheke kwabanye abaculi bamaskandi engathi uma ngenza umcimbi ngisho ngicabene naye mina ngingamshiya. Omunye abaculi nje abakanjalo futhi kodwa ke baningi abaculi abangizobe ngisasamarize nje indaba kaDlubheke. Uma nje bakhala nge-top 6 amavikela umbuso ahlezi ku-number 3 amageza wekho kwi-top 6 kunzima inkosi abagcoka mayikho kunzima lapha. Isikhalazo sabantu ngiyasizwa kodwa futhi abantu kufanele beconsider izinto eziningi nami engiyiconsider njengomuntu ukuthi ngabe bona salofu abaculi bakukhonile yini ukukhankasa ngendlela eright ukuthi akuse khuphuka nezakho abantu mabathenga amathikithi bevotela amageza abantu mabathenga amathikithi bevotele inkosi emagcokamo ipost enjengaleyo mhlambe ikuyabonakala kuma post abacula amaqhawe lawo. Umculi okhankasayo lapha ngimbonayo ukhankasela ukuvotelwa uKhuzana isikhathi esiningi ngimbona nje lokho ukhankasela ukuvotelwa abanye abaculi ba relaxile umuntu engamazi ukuthi lokho eshawa 1 kanjani umthandeni khozakazeni wagcina nje kusho ukuthi hayi usengele emncintiswaneni kodwa nje lokho ethe ku1 abantu ke namandla abo awalingani futhi ke abantu bakhona ngeindlela zabo engafani. Uma uzazi umculo ukuthi amandla akho awakafinyelele izingeni elithile futhi noma uzethemba kukhona abantu abasendleleni yakho ekuzethembeni kwakho khankasa ukuze ungakhali kakhulu. Umfowethu wakuphosa kanyathi ngiyakubona okwakhe waveza obala ukuthi uzobe khona ngicanti kuyena salofu kukhankasa konke lokho bayabamba nama meeting engicabanga ukuthi uyayithumela imessage enduneni nangomfowethu wakho futhi akayibekile phansi nawe uyakhankasa njengoba be1 no2 nje hayi ngoba kunjani wala lamcimbi ubukeka usuphumelele already usuyimpumelelo nje already indlela abantu abathenga amathikithi ubuthaphutaphu nangesathi isangelo via sisebenzisile kumanje sowina imonto nje lokho ngiyakubeka lokho imonto soyiwina kaguqa Uthatha impela umuntu lapha kwaguqa ngiyithemba ezendlamlenze zithemba ezendlamlenze kodwa ke futhi ungakhululeki zifikele nezama Red Nation nokuthi ukuthi ama Red Nation versus ama Blue Nation okwamanje so far ngoba akekho safuna ukuma phambi kwabo baphumile abafowethu siyabazi ke banezinduna eziningi bafowethu abantu mabakhuthala abantu umuntu ofisa ukwina imonto hayi lapha epage ngangelo V afike ebheke khona ukuthi wenza kanjani ukuze uzowina imonto SMS thuma cecekelwa ongakashiphelwa umuntu uyifuna imoto nawe lapha ekhaya na ufuna imoto ilula lento mfowethu
landela ungelove ubheka yonke imininingwane yakhona nama terms and conditions zakhona ukuthi ahamba kanjani sayifuna le moto ufuna imoto zamahhala nje njengongizwe hayi hamba lapha emcimbini ufika uvote ngomhla 29 kuyothi kubiza umuntu owina 100,000 nawe uyobubizwa besicela ke bakwethu emakhaya ukuthi abakhalako sabengakhali kakhulu ekubeni kanti abawathenga namathikithi abantu abathenga amathikithi bese ukhala kahle lento ifana nokuvota uvotele uhulumeni obuse okumele abusizwe akwazi ukuthi ukhale ngekhansela ikhansela ungalivotelanga uthi wena uvoti bese uyakhala ngekhansela nawe uma ufuna ukuthi umculo wakhe hambe phambili lapha uthenga ithikithi futhi uma ufuna uwina imoto SMS lapha SMS wakho namba lapha emcimbini epage nangelovu iboti SMS kanjani ngathi mina mase ngiwinele bese uthi ungunisilo be umkhaya wami cha nami ngayivotela ngelami isayi sesizibonile ke nje ke ikhalazo sebeqalile babheka izinto eziningi kule line apha isebenzisa kunabantu abasebenzisa as graphic designer abanye babo basebenza kakhulu nangapha ngasemdletsheni so abantu abaningi sebeyaqala baconcentrate izinto ezikanjalo abantu abaphuma kuleyo nto indlela yokulwa lempi indlela yokunqoba lempi thenga ithikithi phela ukudefenda futhi ngeke ukubalekele ukudefenda nje insizwa ayidefenda ngayo yonke indlela uyabona khona nje emunye ngimbonile ethi ingqole lapha nithi hayi okungcono ungelovu uyakabhala ngesandla ngoba ume sebenzise leya graphic design ubonakala ngathi yasemdletsheni isiwiniswa ngophondo ngoba nakho isebenza nobadumile ibethi ngabe sasebenzisa ngishugezana kanti mina ngokubona kwami ke ibe yinhle indlela aveze ngayo uSABC mhlawumbe ubethu uzama nayo ukufiliza nakho sebemgxeka kodwa hayi futhi hayi abantu mababheke ukuthi naye umuntu indlela yokumaketha ikhona ngempela futhi ke ufuna naye ukwenza inzuzo angeke lenze iphutha yena agange azimoshelene into yakhe ayibulalelene ibrand yakhe sangicathi ngempela ungelovu ukwenze kwabasemehlweni abantu konke futhi ushilo ukuthi emva komcimbi uma unesifiso sokwenza audit ubone ukuthi mhlawumbe lo muntu esiwinile uye ngempela cha you are welcome to come woza nqwele niyanxaka njalo banifundile nikhuluma nje kanje kuzothi mase kuthiwa ke nayi system vula ukuthi umuntu wakho umvotela kanganani sengasavi ngisho igama lakho yabo noma ngabe kuthiwa ngempela imali ikhona yokugcina Nkosi yami kodwa ke nje awuyidedele ngoba futhi nokuthi yebo usudlulile ingane zakwethu abanye bahola iboleke mfuthu na ufuna ukuthi ubone ukuthi khamba kanjani izinto ukuze ungacomplain awukahle phela lo mcimbi ungophela kwenyanga awukahle impela bafuthi 29 umuntu obeholile ongaholile obe ngayi30 sombole yathi nisipola ngayi25 ungene nje ku-MNTV ukhala uthi cha imali unenkinga yemali siza kuphendula ngokukhulu ukushesha lokhu senzelani na sikhanda ubumbano nento enhle nama competition akhayo kwaMaskandi ep1 ake sijike izitolo mhlambe ukuze babebone ukuthi umuntu onebusiness engakhona ukukhangisa ake sijike izitolo siphinde sibuye futhi akunjalo ngempela ke siyobona namasibuya sesibuyile ngempela ke izitolo ngempela ngethemba ukuthi bonke abantu ba-enjoyile futhi bebesilindile akaze basuke eduze kwescreen hayi abantu beza baze basuke eduze kwescreen mfowethu siyacela nawe ke officer ukuthi uadvertise ibusiness lakho inamba ikhona lapha ku-MNTV channel usithinte nje ukuthi senza kanjani bese ke sikufake ezintweni nawe abantu bebona phela thina manje ayisesifana nohulumeni impela manje uhulumeni uqobo no-SABC usumncane manje sesicabanga nokuvula iqembu lezepolitiki ngoba siyabona phela hayi impela ziyakhala impela ke ngalokho esikwenza kwezizama ukukhuthaza abantu abamnyama ukuthi Nkosi yami nabo abakhuthale futhi beyimisele kumabhizinisi abo kunjalo impela mfowethu le hayi indaba manje hayi ziyenzeka lapha abantu bacabanga ukuthi iYouTube ilula ukuba iYouTube akulula bacabanga into eyenzeka nje bese ihamba nje kanjalo maningi ama-YouTube channel awile eze ifufutheka my back athi khona imali etholakala kalula yona imali ikhona yes kodwa akayitholakala kalula ama-podcast awile phansi ngisabathe ngiyagcina phela ngasubscribe ngabasubscribela abantu ngiyacinga ngisaboni lutho khona nje lokhuluza umabizo naye akasekho SA phansi uyile into engibona ukuthi mhlawumbe iyabashaya abanye ukulandela ama-processes akhona mhlawumbe nesineke yonke into yakhona iphela iyi-process ende abanye bashaya ama-copyright
abanye abakhona ucreate ama content abo njenge MNTV mothi ayibheka nje yonke into yakhona originally isunguliwe akuthathiwe into yomuntu yenziwe eyomunye umuntu ku-creative i-creativity abafowethu abantu ababe creativity bafowethu kubalekile ukuba creative yabona amaningi ama-podcast successful nami futhi engithi mangibuka ku-YouTube ngibukele kuwo kungako kuba yabona sekuze kwawa uSABC uwile honestly awusesiyo ilokhu ngathina awusenama followers amaningi indlela izinto esenzeka ngakhona futhi kwenzeka ukuthi dala sikubonile thina ku YouTube dala sikubonile kwamanye ama podcast dala sikubonile ku DStv dala sikubonile iSABC ibonakala njengento esiwile into benomthelela futhi engibona ukuthi iyona ewisa yonke lento ekhona njengamanje esivusa abantu abazamayo bama podcast nabama YouTube ilento ye lockdown abantu abaningi bebeseduze namafoni isikhathi esiningi iTV like bengasajabulisi kakhulu usho ukuthi i-lockdown ibe useful kwabanye abantu kuma YouTubers amaningi yaphinde abalimaza futhi abanye because besidemanda more futhi yabona into mesidemanda isuke seyinzima kakhulu phela uma ubheka vese i-generation esesiphila kuyo njengamanje izinto sezenzeka efonini akekho umuntu osahlalela i-radio ukuthi nje uzolalela i-radio nokuthi ke i-corruption yabona nangendlela ama terms and conditions okusebenza ngawo emsakazweni ngeke ngiyibale ngamagama uma ubheka abantu abaningi abana ama-podcast successful basuka emsakazweni angithi manje banama terms and conditions athola ukuthi ayabalimit ukuthi bekhulume kanjani benze njani kade abantu abakhululeke isikhathi esiphila kusona sithi i-freedom of expression yethu masikwazi ukuyilwela futhi defend kubaleke kakhulu lokho futhi nanokuthi into ebashaya kakhulu kweminye imisakazo ukuthi umculi mayifikile mhlawumbe ezokwenza interview ngiyibona yabo ukuthi umuntu uselive epage lakhe so there is no reason ukuthi mina ngibuke ngilalele uKhuphuza FM I'm sorry nemshida moda ngizolithiyerisha lapha masebe edit njengomsakazi eminingi mayibizi uzokwenza interview phethe phone yakhe live asikudingo sokuthi mina ngihambe ngiyolalela umsakazo ngoba ngiyazi ukuthi uma ishilo nje umculo ukuthi na ngizoba semsakazweni esikhathini esingaka ngaleso sikhathi leso zobe ngisepage lakhe live enye izinto leyo bacule ninomthelela nani ngokwenu ukuthenini wise i-platform ebinkulu kangaka ngokuthini na niba live akumelanga ube live ekubeni kwenye i-platform ulimaza enye i-platform ngoba neyakhe i-platform oyoyivula ngelinye ilanga bayoyilimaza ngawo lo live lo bese ke sikuyeke nje ukuthi kunobuxoki esibuzwayo ukuthi kwenzeka kanjani okudlala wengoma yomuntu kunengoma engadlalwa nani nakho lokho kuyabalimaza kakhulu kuyabavalela kakhulu ekuthenini izinto zabo uwe imsakazo emkhulu noSABC uwe lokho kangunanazo uSABC cha impela uwile uma ubheka abantu abanjengoVusizwe langa abasekho lo mama lo adenza indaba zomXhosa lo waresignayo unoxolo kodwa usebuyile kuyilo khosi ngumzansi manje kukhona ukwenza indaba khona okusho ukuthi khona lesimo bengaphansi kwaso bephila ngaphansi kwaso bese zama ukusibalekela ezama ukuthola lenkululeko asayithola njengamanje esingazi ukuthi yona yini baningi kakhulu abantu engababala abasuke kwa SABC baya ku-DStv baningi kakhulu lokhuzwa laba bengisokhazoni baningi oRobert Marawa baningi kakhulu abantu abasuka ku-SABC abakhandwe SABC igama labo kodwa ngisimo sokuthi indlela okusetshenzwa ngakhona hayi bakhona ukuphucwa inkampani eyi-private igcine iy'tapela lapha ney'trayifeni zayo bese-ke igcine hamba phambili njenge-Sundowns ngakho konke sesikhulumile-ke sizama khona ukukukhuthaza ukuthi nje be creative nawe lapho khona ungakhona mhlawumbe ukuqhamuka nendlela yakho yokuthi uphile through le media sesiphila kuyona because siphila ngaphansi kwe-4th industrial revolution MNTV sizama ukukhuthaza umuntu omnyama ukuthi everything is possible anything is possible nomuntu osemncane nje ukuthi akangahlali phela ukuthi uzolinda ukuthi eziqashwe ukuze kwazi ukuthi ungayiphilisa ngezinto eziningi nemisebenzi yezandla kuningi ngeke ukuthi bona thina singama YouTube naso uzoba YouTube bona thina mhlambe sikhanda ama red naso uzokhanda ama red kunezinto ongayiphilisa ngaso futhi i-social media ingakusiza kakhulu ukuthi ilokhuza i-business lakho lisheshe uma uzokwazi ukuxhumana nabantu aba right
njengoba seshilo kumfowethu konke usekubekileke ngenxa yesikhathi ke nanokuthi ke abantu bakithi ke kusekuningi usafuna sinidedelele khona sicela ukuthi sishelele hey to saphinde sabuya sekhona ngiyathemba nawe usahleli lapho futhi usa-enjoy uhleli kahle lapho khona haya sindawo sihlezi nje nani babukeli be-ep1 TV channel sicela ukuthi uma usabukele ungakhohlwa ukusubscribe lapha kwi-ep1 TV channel ungakhohlwa futhi ukupress i-notification lapha ungakhohlwa na ukukhomenta hayibo awusitshela ndoda ukuthi sibheda kuphi sihamba kahle kuphi ngiyazazi ke ingqwele asikhandane bafowethu inhloso ukuthi sikhandane okay nansi ke indaba enkulu ngempela abantu abaningi abayibonile ngempela kuyo kwaba ne-holiday elikhulu ekungeholiday kodwa kuyi-holiday eholiday lenkani holiday loshunu wenkani halela ngibona impela kuyiholiday lenkani bafowethu sikhuluma nge-shutdown ye-EFF kuthini ukuphola kwakho nge-shutdown mangathi ngiyayibheka mina yonke lento eyenzakalile nezinto ezenzakale after i-shutdown mina ukukhulumela nje iside lami njengomsizi ngumfana kaNtshangasi nami ngishova inkani njengapha kwaNongoma insizwa engazi nje nawe nami ngumshovu wenkani nje kwemangithanda yabona le nto enziwe uJuju umfoka Malema cha hayi wenze into eright futhi singabantu beSouth Africa ukuthi ngeke abantu belikhuluma iqiniso ikakhulu kwabantu abangama public figure le nto enziwe uMalema yinto vele nathi siyifunayo angithi njengamanje sibhekane nenkinga yama load shedding yokuntula kwemisebenzi asisebenzi infrastructure isingisi phela bafuthi uphuma phana ngomunye iqinile uma ubheka igoli lokho ligujile kufaka amapipe uthi khona phakathi gujo khona mhlawumbe unyaka oyidlula imigwaqo ama potholes umuthi yabheka lento adenza uMalema ethi step down Cyril Ramaphosa hayi mina ngelami side cha hayi ngiyamvumela umfowethu nami siyavumelana naleyo ndoda lesenzo sayo ngiyasithanda kakhulu kusikhombisa ukuthi singabantu as much as sisaba ukuphumela obala but masingaphumela obala kanye lokho angeke kusibulale kuphela kuyolwenza ushintsho and into enhle yenzakele lapha azange kitapwe abantu bebelinda ukuthi kitapwe bakhipha amaphoyisa inqwabo Ramaphosa kodwa abantu bafusuku nosuku uhlelo khipha amaphoyisa ezopatrol ebusuku kodwa mase kuthiwa kwenziwa lento ade yenza isitele kade senzekile isitele esimnandi isitele soku-exercise usekhipha amaphoyisa kunabantu okufanele sibancome besaphila singalindi ukuthi mhlawumbe beze beshone bese silanda igameko nezinto abake bazenza besakhona emhlabeni besaphila uyindoda Malema la ukhona nje uyindoda unokwazi lokho umzulu wena utshena makho nje makutshena iqiniso umzulu wena akabamniza isibongo sakuba ufoka bani wena mfowethu wena ibongo zakho ithi fanele sikuphe uphi ukwazinsela kwacela mele iphi ibongo lensizwa le kodwa cha hayi isebenze kahle kakhulu futhi sayibongela siyethemba ukuthi ke nabantu umkhandlu lo ANC uyabona ukuthi izwe ngomunye umhlathi manje abantu sebekhathele lento eyenzakala lokuthiwa hayi unyaka ozawusokwenza isiqiniseko sokuthi senza kahle kodwa umuthi uyabheka baphinda into eyodwa isiphatha kampela into enzo ulokhuza uRamaphosa load shedding asikhona ukusebenza kahle manje inetwork iyabheda ugesi uhamba njalo amanzi izindlu zokuhlala abantu bahlala emkhukhwini kunzima mfowethu kunzima abantu imisebenzi ayikho okwese kunakho konke nje zonke lezi zimo thina sibhekana nazo ungathola ukuthi yena lapha ahleli khona akazazi nokuthi zisounda kanjani zifila kanjani futhi azwa affect nama-business aqondene nayo okuyinto leyo ekufuneka ngampela isisukumele asigxeki iqembu sigxeka umuntu nomholi bakhe phela umuntu ubheda ngoba nakho i-team yakhe esuke ibheda ngaleso sikhathi leso uma uthatha ukubheka nje mfowethu eminyakeni eyidlule umfoka Ncamalala asisho nayo ukuthi wenze kahle kodwa bekungenje upetrol ukhuphuka usuku nosuku wehlile lezi insuku asazi ukuthi mawusuka la uzokhupha kangakanani uma uthatha ukubheka mina sengiqala ukukholwa manje ukuthi mhlambe iSouth Africa no president wethu ne-ANC akucontrolwa iSouth Africa controlwa ngaphandle siyazi zonke futhi nongazi uzokwazi futhi useyabona isystem kunabantu abayicontrola abayilawulayo so thina siyini thina
kukhona abantu abalawula isystem behind abanganendaba ne-front. Kuvele abantu bakithi phambili kunabantu abangemumva abaphethe abantu bakithi ngendlela engaqondakala. Abachofayo nje bathenza nje lapha kwa Department of Transport. Isugesi lapha enza ini sofaka imali engaka. Okuyilokho okusilimaza kodwa thina njengentsha ngicathi yithi kumele sisukume silwe kahle kodwa phela singatapi. Silwe sithi nje cha Ramaphosa yehla mfowethu. ANC nathi isithanda kodwa indlela sekwenzeka ngakhona nathi siyabona phela ukuthi akusizi kulokhu ukuthi uthanda iqembu kodwa manje iqembu lingenzi kahle. Ngonyaka ozayo nje phela sazi ukuthi sovotelana kodwa le ndoda mabe ngayikhiphila hayi ziyokhala khona kuyonakala abantu bakithi bayabuka manje ongaboni useyabona ngithi ke ngaleyo ndlela ke abantu bakithi baqhubeke bezethembe njengomalema mabacoshe isifundo kumalema. Kunabantu abamnyama bakithi kufanele sibavume besaphila abakwaziyo ukumela into yabo. Kuyiqiniso uyabona nje ngibone lapha egroupini le kaMaskandi ingqwele zifakile ungizwe zafakwa uNhlanhlalax zafakwa uJuju ukuthi cha lezi insizwe izona ziziphethe lapha eSouth Africa ezikwazi ukumela into ezishilo. Babili bathathu bane abekho baningi abantu abakwazi ukwenza lento lena yokuthi uphumele obala in front of the whole South Africa. Mfowethu ake sigoqe sithanda ubonga kakhulu kumbukeli we-MNTV channel okhona njengamanje umuntu ongaka-subscribe ngiyacela ukuthi e-subscribe. Ngiyacela ukuthi njengoba usekhaya nje nawe uma kukhona ibhizinisi lakho uthanda ukuthi sikuvezele lona mhlambe uma uthanda futhi ukuthi ube ingxenye ye-MNTV channel ungasithinta lapha ku-email number lapha ngaphansi nezinamba ukuze sizokwazi ukuthi sikwazi ukuxoxisana nawe sibone ukuthi sibekanaphi njengomuntu wakithi. Unekhono lokuvela kwi-TV? Unekhono lokulingisa? MNTV khona for wena. Tholakala. Till next time. Papa yini kanza kwethu? Ciao.